Uyazi ukuthi the time ngilana umngane wakho angithelela ngesifo. Bengakwazi lokho. Kwaba inyanga ey'ntathu ukuthi ngitreat i-STI angithelela ngayo. Ubunga ngitsheni ngani sonke lesikhathi? Bengizokutshela ngithini? Cause wena into obuyilindele ukuthi ugculiseke wena kuphela. Ngiyabuza lokho. Wena bekuthini wena ungibuka ngilala nomngane wakho? Iphutha lami lelo. Bengingayivikeli futhi. No. Bese ngayivikeli. Bekugcina sekuyi-stress sami. Ngiyanibingelela lana ke babukeli be-Black Lines TV kuhlelo esilibiza ngokuthi i-Love Back. Igama lami nguStufuza Dlangamandla Zulu. So-ke ubhuti wami njengoba ehleli la eceleni kwami, kusho khona lokho ukuthi ukhona lo muntu ospecial enhlizweni yakhe asafisa ukuthi baphinde futhi bazame ukuhlanganisa uthando lwabo lapho nalapho. So-ke uzosichazela kabanzi la behlangana khona kuze kufinyelele la bexabana khona beze bekhetha ukuhlukana kuze kube ila njengoba sela today sezama ukuthi futhi baphinde bazame ukuhlanganisa uthando lwabo. So-ke asike sibuze ukuthi ngabe usiphatheleni sawona kanjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila nami. Ubhuti wabasibona? WaMtolo. Kuphi? Igama ngu-Andile WaMtolo. Uzalwa kuphi? Ngihlala e-17 Marani Andai Panchang. Ukuphi emakhaya? Emakhaya kusemzimkhulu. Kusemzimkhulu? Uyibhaca? Yeah. Oh, okay. Okay. So uzalwa umabani? Ngizalwa uMaMtolo. Oh, uzalwa uMaMtolo. Yeah. KaMtolo isekhabo mama. Yeah. Wena wakaba isibongo? WaMadziba. Madziba. Okay. Oh. Ngicela ungichazeleke kabanzi la ngiqala khona ukuhlangana nophesini wakho. Bekumuphi unyaka? Nihlangane kanjani? Nihlanganela kuphi? Siqala ukuhlangana saqala ngo-2019. November 23 sihlangana ePavilion. Okay. Pavilion Mall noma i-hotel? It's a mall. Mall. Okay. Wawuyokwenzani khona? Ngiyoqalaza impahla. Okay. So, vele oyoqalaza vele. So jiki wavesana waqondana naye. Yeah, ngambona khona vele. Naye wayoqalaza. Okay. Impahla. Nobathi unoqalaza. So uma bani yena? Yena. Awukwazi phela ukuthi ungakhohlwa isibongo. So umuntu osayimisele ukuthi ube naye empilweni yakho umthanda. Ngimthanda kodwa kubuye kube nalenkinga le buze yazigcina isihlukanisa. Okay. That's why ngilanda Black Light TV ukuthi aningisize ukuze ngikwazi ukubuyela kuyena. Okay. Nahlukaniswa yini? Ngiyahlukanisa ukuthi beninenkinga yokuthi mawusokumele maybe siheve. Benenkinga yokuthi ngingavukeli. So manje senze ndahamba naye ufika nawe umhlaba uyalingana for ukuthi ngikwazi ukuba naye ngilungise le ngxaki. Wayala lo bani uthi fanele uye kuphi? Dalela lo mngani wami ukuthi ngicebe ukuthi ngcono ngiyeka umhlaba uyalingana la ngizathola khona uncedo. Okay. Mhlambe ke kusakuhle nje kusamnandi. Yiziphi izinto oyikhumbulayo ezinhle enenzelene zona nina noba uthuka umdlelwane benu? Into besenza sibe nezinhle. Kade sithengelana izinto. So why? Umuntu onamahloni? Ngathi ngenza something mawukhuluma. Okay. Yes, iziphi izinto oyikhumbulayo? Kade sithengelana izinto, sinakelana, sicabangelana. Yeah, noma kuthi mhlambe ndiziva umuntu abantu banibona njengomuntu omubi kodwa yena bekwazi ukuthatha lonto as advantage. Belakhe side. Oh, the time kade usaqala ukuhlangana naye ube khona umunye usisi obuthanda naye? Nganqaba manga kade ngekho. Kade ngekho. Yena wathi wena wathi usingle noma wathi ukhona ubhuta naye? Wathi naye usingle. Okay. So uke walithola mhlambe ithuba wamazanisa nabazali bakho mhlambe nobhuti nosisi bakho la uzalwa khona noma bekusayinto nje osayigcine kuwena? Besiyaziwa esekhaya. Okay, bamamukele kanjani? Abamawela kahle yonke into yaba right.
Yena esedini lakhe wakubonisa kuma-siblings wakhe Yebo. bakwamukela. Yebo. Okay. So ngizama-ke uku-understanda lena-ke manje ewayiyela Mhlaba Uyalingana ukuthi yenzeka i-relationship isanakuqala or naqale na-right kwi-relationship naheva nje kahle and then ekuhambeni kwesikhathi kuyabajikijiki umjida akasakufakazeli. Hayi, into yami indlela engidalwe ngayo Okay. ukuthi ngingavukela, so ngagcina ngathatha isinqumo sokuthi ngikaMhlaba Uyalingana. Oh, uzelwe unje sidalo? Yeah. Mothi nahlangana nge-2019. Uthe 2019 angisho? Yeah. And manje 2025 benilokhu nenzani kanti yonke le lokhuzana leminyaka? Ukuze ngivukele phela ngithi bekumele ngiqale ngibuke okusaphona nyana lo. Okay. Ukuze nami Kuyima akwazi nje ukuzenzakalela kona ngokwemvelo ungayibukanga iphona. kwenzeni. Sure. Mhlambe ubatshelile abazali ngalento noma ubufihlile? Bengifihlile. Yini bunamahloni ukutshela abazali? Chaza abazali phela angeke baze bakuhleke futhi bangaphatha kabuhlungu intotana yabo iphathi kwalesi simo. Bungatshela abazali? Ngicabanga ukuthi kuzaba icebo right manje umngani ngoba ubenganikeza iphuzu eli-right. Leli ngithathela ngibeka Mhlaba Uyalingana. Okay. Bengacabanga ukubatshela bazisa abazali ngalokho. Okay. So kwenzakalani Mhlaba Uyalingana? Mhlambe bakunikeza something ezokusiza noma eyakusiza noma still nakhona usizakalana? Ngisizakele manje. Usizakele? Yeah. Oh, all right. So-ke usisi lo mawubhekile ngokumazi kwakho angafisa yena ukubuyela kuwena? Ngicabanga ukuthi angafisa ngoba eseve ukuthi ngilungisile ingxaki kade sinayo. Uzomtshela ukuthi ingxaki isi-right? Yeah. So usulungisela ayisekho? Yeah. Okay, what if usenomuntu wakhe-ke yena-ke? The time wena usabhizi nje uhambile waya ekudeni uyosolve inkinga yakho yena wasala nomuntu, uzothini mekuwukuthi usenomuntu wakhe? Yeah, ngizo-understand because bengiyakwazi ukulinda mina. Okay. Okay, sivele simlande-ke ukhulumisana naye. Alright. Ngiyacela silandelane. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo ukulapha, sididiyele izimpande, kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili wezokulapha ngesintu. Senzela wena. Sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona nezwasho. Sikhona iswasho sokugeza isichitho, ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama, nokuvula izinto zakho zikale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza nomama uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuzothola abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu usibeke ku-6, indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri, umthetho uqine endlini. Wenza umuntu wakhe athande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi uphinde uvikele umkakho. Woza kithi epharmacy eBlack Life Traditional Pharmacy. Ipharmacy yethu i-141 KE Masinga Road eDurban. Inamba yethu yocingo 062-219-7748. Sithinte njalo ukwazi nokuthola usizo nge-specialist nazo. Siphinde sinamukele futhi babukeli bayo iBlack Life TV kuhlelo esibiza ngokuthi iLove Back. So usisivumile ukuthi asijoyine and nginethemba ukuthi isicelo sethu ngenzeka asamukele. So-ke asike sibuke izinto zizenzakalela zona. Sabona kanjani? Sabona njani sisi? Ngiyaphila wena? Yaphila. Uma bani? Aphiwa Mchunu. Mchunu? Yebo Mchunu. Okay. Uyamazi ubhuti engihleli naye? Yebo ngiyamazi. Mazela kuphi? Uyi-ex yami ngithandana naye. Okay. Kwenzakalani? Ubhuti uAndile wayenenkinga yokuthi before siye ngasekamereni sex wayefuna ukuthi kube khona umuntu angilale naye qala before alala nami. Wayefuna ukuthi ngilale nomngane wakhe qala before alale nami. How? Okay. Okay. Angitshela kanjalo before. Mana useke wayenza lento before noma
Ubuphike bunqaba. Ngiyenzile. Uyenzile? Yes, ngiyenzile. Phambi kwakhe? Yes, phambi kwakhe. Okay. And bufila kanjani ngalonto? Angifuni uqamba amanga. Bengingathandi. Kodwa ngenxa yokuthi u-Andile bengimthanda-ke. Bengimele ngikwenze lokho. Okay. So yenzeka kangaki lento le? Mengaphosisi, it happens about a week. Isonto. Sure. So njengoba-ke ebuyile la ubhalile ngesimanga sokuthi ufisa ukukhulumisana nawe. Ngicela umuphe nje isikhathi umlaleli uthi ufisa ukuthini wena. Yebo. Ngiyabonga. Ngicela ukuthi ukhulumisane naye. Sawubona. Yebo, sawubona. Njani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Kule ngxaki esike saba nayo before uhlukane nami. Bese ngiyile ngayolungisa lo ngxaki. So bengathanda ukuthi siphinde siqhubeke nalo lambo lethu sasoluqaleni. Ufisa ukubuyelana nami? Ya, injani? Emva kokuthi Andile ungenza ukuthi ngilale nomngane wakho, usufisa ukubuyelana nami? Nami ngizenzanga. Kodwa ngazalwa nginje. Kodwa ngahamba ngayolungisa lo nto. Ngicabanga ukuthi sesiyazi. Uyazi usengiphethe ama-feelings for umngane wakho? Awu bengawazi lo. Ngeke ulale nomuntu ungathandani naye. Lento ukungenzisa yona gcine sekuthi nami ngigcine sengimthanda umngane wakho. Kodwa ngibona ngaba ingxaki ngoba bongeke ulinde mina vele. Ngihambe ngiyoze ngiyolungisa le ngxaki. Akulona iphutha lakhe lami. Uzimisele ngani ke manje? Ngizimisele ukuthi ngibuyele kuwena. Siqhubeke nohambo lwethu. Yabo ube right. Ngimise kanjani kumngane wakho? Nganqimba amanga. Nalapho. Kodwa angiboni ukuthi angaba nayo ingxaki ngoba uyazi naye ukuthi kade uwami vele. Uyazi ukuthi the time ngilana nomngane wakho angithelela ngesifo. Naye bengakwazi lokho. Kwaba inyanga ezintathu ukuthi ngitreat i-STI angithelela ngayo. Na ubungantsheni ngani sonke lesikhathi? Bengizokutshela ngithini? Because wena into obuyilindele ukuthi ugculiseke wena kuphela. Ngiyabuza lo. Wena bekuthini wena ungibuka ngilala nomngane wakho? Ya, iphutha lami lelo. Bengingayivikeli futhi. No. Bese ngayivikeli. Begcina sekuyi-stress sami. Ngilale nomngane wakhe aphume kungene yena. Yabo uyiphutha lami lelo. Kodwa lo ukuthi wenze lo kwabonisa ukuthi uyangithanda and futhi uyafuna nganeliseka ngalendlela benifuna ukwaneliseka ngayo. Kuyaproveka kwena lokho sikonke ngikwenze ngoba ngikuthanda. Ya, iyaprove. Ayikho intombazane bengenza lento engiyenzile. Ibekezele lento ade ngiyibekezelele. Ngiya-understand. Kona kunzima. Kodwa kwazile wena ngoba ungithanda. That's why ngifuna ukubuyela kuwena ngoba ngithola umuntu bengithanda. Ngizocela ukuthi kube wena ukhulume nomngane wakho Andile. Ngoba wena usifake le nkinga. Kuyoba wena umtshelayo ukuthi usufuna ukubuya back kumina. Hayi akusonxaki leyo. Ngizokhuluma naye. So masukhulumile-ke naye njengoba uchaza ukuthi isimo ususilungisile emzimbeni wakho. If lento iyaqhubeka baphinde bayayenza futhi ngendlela abayenza ngakhona. Sebeyibodwa-ke manje wena sengekho. Ucabanga ukuthi kufanele kwenzeke njani lapho? Ngizofila bad. Because uyachaza phela ukuthi ukhethile yena. Yes, ngiyamuzwa vele uthi khuluma wena nomngane but angeke uzowazi ukuthi kuzokwenzakalani kusuka manje kuya phambili. Ya, ngendazi ukuthi kuzokwenzakalani and futhi uthando lwethu ngelisaba yile ndlela beliyiyona kokuqala. Engihambeni isikhathi angazi kuzokwenzakalani.
kodwa ngizozama ukukhuluma naye, uza-understand-a naye. Okay. Sure. Manje uzobona ngani ukuthi wena usulaphekile usu-right, ngeke usamlalisa nomunye umuntu kuqala kuyima kuza wena? Kuyimanje nje ngingasikhuluma. Livukile manje. Ngisafuna ngisho ukuqalaza unxove ngihlale kanje. Ngicela ukhona indlela yokungenza ukuthi uqalaze ngakhona. Shuthi nje uhleka wedwa ayisho ukuthi kuyahlangana amabizo. So uzizwa kanjani-ke sebuyile kuwena and ethembisa ukuthi uzokhuluma nomngani nanokuthi nizoba right ninonke? Ufila kanjani ngayo yonke lento? Angifuni uqamba amanga. U-Andile bengimthanda vele. Ubani u-Ayanda manje? Ayanda umngani wakhe. Mase kube yena u-Andile. Okay. But umuntu ngempela engathandana naye ngwanangithi ngiyamthanda u-Andile. Okay. So u-Ayanda ube yinto nje eme phambi kwethu. Ngagcina ukuthi nami-ke sengimthanda ku-Ayanda. Okay. Kodwa-ke uma ukuthi u-Andile ngempela lento angitshela yona iqiniso. U-Ayanda ngingamshiya phansi. Okay. So ngokuzazi kwakho ayikulimazanga yini lento leyo ukuthi kufanele uqala umngani kuyima kuza yena? Ngiya-understand ukuthi uthe bukwenza ngoba lokho bomthanda u-Andile, ngiyakuzwa lokho, angibi futhi angiphiki. But wena-ke ngesingawo uma usuhleli nje usucabanga, ayikulimazile yini emqondweni lento le ebiyenzakala? Angifuni Umqondo, inhliziyo, umzimba nje, because I think i-threesome into ongayenza mekusuka enhlizweni uthanda uyigangele ngale ndlela ofisa uyigangela khona, hayi ngokuphoqeleka. Vele wangakhonjiwe ngesibhamu because ngisho vele akakhombanga, kodwa nje nawe ubewenzela uthando, kodwa bekungayona into ebisuka enhlizweni yakho. So ayive kuhlukumezile yini lento le? Angifuni uqamba amanga ihlukumezile. Ngoba ngisho ukuthi ayikho intombazane ebingenza lento mina engiyenzile. So ekuqaleni kwayo angazi ukuthi bengathi ngindawo kanjani, ngizinyanya kwamina. Umzimba wami uthatha isikhathi ukuthi ujwayele lento le yade yenzeka kumina. Kodwa mhlambe uke wahlala phansi ne-psychologist noma nje awunakanga? No, umuntu mina engixoxa naye izinto ezikanje usisi wami, nginosisi engixoxa naye. Ofishi angikwazi ukuthi ngixoxe nomzali nami into kanje. Yes, angeke. So ngixoxa nosisi wami. Ofishi naye-ke akanginika ama-advice atheni. So ube ngibuza ukuthi mina ngiyamthanda yini u-Andile, ukuthi ngingaze ngenze into engaka for ngimenzele u-Andile. So impendulo yami bekuyo ukuthi u-Andile bengimthanda vele. Before angazi mina ngithanda nomuntu onjengo-Andile. Okay. Umuntu owazi ukuthi mhlambe eplan i-future akwazi ukuthi akufake yena kuleyo future. Angathi mina ngizophumela, athi sizophumelela. Lowo muntu phakathi nomele umgcini. Okay. So uzimisela ngokubuyela kuyena u-Andile? If kuwuthi inkinga yakhe ngempela isixazulekile, ngizawubuyelana naye u-Andile. Ayikho inkinga ukuthi ngibuyelane naye. Ngoba ngishilo ukuthi u-Ayanda akuyona into ukuthi angaze ame endleleni yethu because vele wayefakwe yena u-Ayanda between us. Okay. So awucabanga ukuthi mhlambe kufanele ubone i-psychologist ngoba uyachaza ukuthi umuntu obukhuluma naye bengakunikezi ama-advice obuwancoma noma ngathi akwenze wa-right? Mhlawumbe awucabanga ukuthi singakubhukhela uhambe uhlala phansi naloyo muntu and then ukhulumisane nje naye konke okusenhlizweni, indlela ama-feelings akho wonke wakhiphele kuye? Ngiyamdinga umuntu kanjalo ngempela. Okay, singakubhukhela ayikho inkinga. Kodwa-ke ngiyacela ukuthi nisolve izinto zenu. Mekuwukuthi niyavumelana, kube ukuthi nizophuma la senivumelene ukuthi okay, niyahamba noba u-2 noma kuhamba wena kuphela. Mhlambe angakuphelezela angazi. Okay. U-Andile sobuyelana naye, sohamba sobabili. Okay. Sohamba sobabili. Okay, uzizwa kanjani-ke ethi ngiyabuyelana? Ngizizwa ngijabulile, angifuni uqamba amanga. Okay. Because bengingasho ukuthi uzovuma ukubuyelana nami after lento esengiyenzile. Okay. Kodwa yangithokozisa ukuthi hayi usanayo nami uthando lami. Ungamshiyi-ke emva kokundlulisa ey'ntweni angazi azacabanga ukuthi uzokadlule kuzona ngelinye ilanga. Ungabusumshiya-ke. Ngeke ngizamshiya. Ungamenzeli futhi imilingo. Umthande nje kahle. Hayi ngizoqhubeka ngimthande ngale ndlela engimthanda ngayo. Okay, sharp. Ngiyacela ubakhululekise baba u-2. Ngasuka. Yo, ngibukela lapha ekhaya. Hayi,
Bafethu mina angiyazi lento angikaze ngaze ngayizwa na before. So lo ngazalwa I've never. Kodwa-ke basho ukuthi umuntu vele ukhula usuku nosuku. Nosedondolozela kwanaye, usehamba nenduku naye. Usuke sengakhula futhi. So angazi. Mina bengingayitshela ukuthi kanti akhona ama-relationship akanje, bengiyitshela mhlambe into eyenzakala kanje kubantu abadala ubonayo ukuthi hhayi sebekhulile sebehambile futhi kakhulu nangezinga lokukhula kwempilo. Bengingazi ukuthi khona abantu abangaka mina okungenzeka ukuthi ngabe baphila lolu hlobo lokuphila. So ubhuti uyachaza la ukuthi yena lento ngazi ukuthi into azalwe nayo and ube novalo lokusaba ukuthi atshele ama-parents wakhe. Wabona ku-right ukuthi hhayi mhlawumbe ngcono ukuthi akakhulume nomngani waseyamnyisa-ke lapho amise khona. But-ke njengoba nazi ukuthi la ka-Black Life TV ama-product adila nomzimba nje, adila nomnumzane wekhaya, adila nomama wasekhaya sinawo. Mekuwukuthi kungenzeka ukuthi inkinga yakho uyitshela ukuthi wena ubhekene nayo wena kuphela and uyasaba ukukhuluma ngayo, ungafona nakanjani kungenzeka ukuthi leyo product ngabe sinayo. Mekuwukuthi asinayo, singenza sure ukuthi siyakufunela yona size siyithole mase siyakunikeza because sidinga ukuthi zonke iy'muntu ujabule, wonke umuntu abe happy. Akukwazi ukuthi kungaqhamuka umuntu athi kuwe ngiyakuthanda vele kodwa qala ulale nosibanibani ukuze nami ngeke guys, no. Mina ngazi ukuthi i-relationship yabantu abawu-2, umuntu wesithathu akadingeki. So mekuwukuthi uyayidinga into yokuboosta umzimba noma akhona into engekho right ngesimo sakho sokuphila, fona ubuze nina into ethize, meyikhona nakanjani sizokunikeza yona. So njengoba nazi ukuthi maningi ama-products esinawo, meniwadinga fonani or ku-062 219 7748. If ngabe kuyenzeka usithole ku-081 nakanjani ku-062 nizosithola. So ngiyacela ukuthi ungakhohlwa ukuthi subscribe, ulike, ushare. Mina ngiyanithanda kakhulu. Bye. The Black Life TV.